Ngoba futhi into enhle iyanconywa futhi into enhle iyabongwa. Asike sibongeleni uMthandeni Gcoma lisho umfoko amanqaleke lapha ke ekutheni ke athole futhi ithuba elihle kakhulu ukuthi ke abuye ke ngo season 3 lapha ke kushuni ke kaMaskandi njengoba sazi bafowethu ke ukuthi uke waba khona ke ngo part 1 noma ke ngo season 1 ke njengoba ke wabuya ngo season 2 njengoba ephinda ke esezobuya ke ngo season 3 okuyinto bafowethu enhle kakhulu futhi eyithi mayibe umlando omkhulu endimeni kaMaskandi. Sikhumbule mesikhuluma ngomthandeni umfoko amanqele sikhuluma ngensizwa ke lapha ke esematheni kakhulu kulamalanga insizwa ke eyosomlando omkhulu endimeni kaMaskandi. Iphinde futhi ke siyazi ke ukuthi ke insizwa ke esanda ke kuhlukanisa unyaka ke lapha ke ekuyiyona ke ethole i-Song of the Year yalo ke lapha ke Ukhozi ke FM. Bafowethu ake ngiqale nginibingelele abaqala ukusijoyina kuleli khasi bafowethu ngithi nje ngiyanemukela bafowethu ke onyakeni omusha ke nabaqala ukusijoyina kuleli khasi ngithi nje bafowethu ke ngicela sizizweni ke sisekhaya kuleli khasi ke la kwaSiqondise ku SM Media ke singakhohle ukusubscribe ke siphinde ke silike lama video ke enginenzela wona bafowethu ke umthandeni okuhle nomusa ke kulokho kumlandele njalo lokhu kulandela kamuva ekutheni ke ahambe kahle kakhulu ke intweni zakhe ke ibalo kweza kwa online ke njengoba ke sephinde ke abakwa SABC bamnika ithuba lengqayisivele ke lapha ke SABC 1 ukuthi ke aphinde abuye ke ngaye ke season 3 wakhe ke uShuni kaMaskandi okuhlelo ke olukhuluma ke ngempilo yakhe ke njengoba ke injalo. Lolu hlelo umthandeni ke waliveza njengohlelo ke olukhuluma ngempilo yomuntu ke eqondile ke la khona ke amanga suke angafuneki khona luyabuya ke na kanjani ke ngokujwayelekile thina ke sikuthatha sikubeke awuhlale khona la sophinda sikubuyele nezinye.